Bangcwele, siyabingelela egameni likaJesu waseNazaretha. Sibingelela wonke umuntu ke ozohlangana nale message. Siyanibingelela egameni elihle lomfeli wethu Jesu. Ebangcwele, sizothatha this opportunity to share a message uNkulunkulu ke awandlulisayo through a prophet. Kodwa ngaphambili, bangcwele, kokuba ke singene kuma messages, socela nje ukuthi sivule ngomkhuleko. Baba, egameni likaJesu, uNkulunkulu ongcwele, you are mighty in your throne, oh Father. Sihlanganela, Nkosi engcwele, to share your messages owandlulisayo, my Lord, through your spirit, uNkulunkulu wezulu, ngomprofeti. My Lord, we invite your power, we invite your presence. My Lord, uthe ashumayele izwi lakho magumbi namhlanje. This is an opportunity ukuba, Nkosi ezulu, sishumayele izwi lakho. Siyamkhulekela naloyo ozohlangana nalelizwi, uNkulunkulu wamandla, ukuba lisebenze ngokuhle, limzuzele embusweni wakho, ngegama nangegazi likaJesu, amen. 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 Ngaphambi kokuthi ke siqhubeke, ngizindlulisele kumprofeti, ngizocela sibheke incwadi ka2 Timothy uchapter 4. Ngizofunda lapha uverse 2. Ngizocela ukuyifunda ke, bangcwele. Ifundeka kanje uverse 2, uthi, "Preach the word of God. Be prepared whether the time is favorable or not. Patiently correct, rebuke and encourage your people with good teaching." Bangcwele, nansi mandate esihamba nayo yokuthi ke we need to preach the word of the Lord, whether in season or out of the season. Bangcwele, we have taken this opportunity ukuthi size kwi social media and begin to share izwi kaNkulunkulu ngenxa ye-mandate esinayo to preach the word of the Lord, whether in season or out of season. Ngiyacela ke, bangcwele, ukuba ke uNkulunkulu abe nomusa ukuba loyo ozolizwa lelizwi lingene phakathi kwakhe, lisebenze. Bangcwele, we not intend to offend anyone, but only we intend to give hope ngoKristu Jesu and also share the good news of the message of the cross. Bangcwele, size kunina just ukuba sin encourage njengoba uNkulunkulu esho ethi ke we need to preach this word whether in season or out of season, correcting people, encouraging and also rebuking. Bangcwele ke, we invite you to this podcast. We invite you kulokhu kuhlanganyela kwale message esizoyindlulisa ukuba ke nilalele ngokwalesi sikhathi, uNkulunkulu asebenze kinina eniphendulela ecebeni lakhe. I greet you, prophet, in the mighty name of Jesus Christ. I understand there is a discomfort. Amen. There's a discomfort. This is not our platform. Thina sibizelwe nje to preach the word, ikakhulukazi I used ekuthenini ke sima phambi kwebandla and share izwi likaNkulunkulu. When it comes to into efana njengalezi, asisijwayele and akusiyona i-area expertise kuyona, but ke ngenxa yezwi likaNkulunkulu it do happen ukuthi ke sigcine sesishare izwi ngalolu hlobo. But ke uNkulunkulu emuhle, siyamthemba ukuthi ke uzosipha umoya wakhe ukuba ke sikwenze ngayo yonke indlela. This is out of the season kuthina Amen. ukuthi ke silipreach ngalolu hlobo izwi kaNkulunkulu, kodwa ke we are facing ama fears wherever and then sikwazi ukuthi ke sidlulise izwi kaNkulunkulu, ngoba imandate it we need to share izwi kaNkulunkulu magumbi amane omhlaba, to everyone, si sindlulise the good news. Amen. Amen. Prophet, I greet you egameni lika Jesu. Kukhona ama messages onawo, kusi message eyodwa, maningi ama messages akhona esibonile ukuthi ke kumele ukuthi afinyelele esizweni sikaNkulunkulu, ngoba we might share these messages ebandleni ngokukhonza, kodwa akwanele ukuba Abantu bonke balizwe, ngoba izwi likaNkulunkulu, bangcwele, kuyisikhathi ukuba ke lifinyelele kuwo wonke umuntu. Amen. Amen. Ngenxa yokuthi ke vele isikhathi esikusona siyisikhathi sokugcina, bangcwele. Prophet, ngizocela ukuthi ngikunikezele i-platform, then bese ke uzosharela izwi. Amen. Amen. Ngiyabingelela, baNgqulunga. Amen. Ngiyabonga ithuba engiphiwa uMoya oNgcwele. Ngibingelele ibandla lonke likaKristu Jesu egameni leNkosi yamakhosi enguJesu Kristu. Amen. Amen. So ngizothatha nje le opportunity according to the will of God engiphe nje strength namandla okudlulisa this message, of which is was it was last year, 2024, yes. Amen. Ngomhla ka2 December when uNkulunkulu ke reveala, uMoya oNgcwele reveala this vision kimina. So ngizofunda phansi ngenxa yokuthi sinesikhathi. Amen. uMoya oNgcwele a reveala this vision. So ke kule vision ilapho khona uMoya oNgcwele engithathe ehamba nami. I saw Jesus ehlezi esihlalweni sobukhosi and he was surrounded by multitude of angels bowing before him, Amen. Acknowledging him as the King of Kings, and his eyes were blazing of fire. So and then wasukuma, uma ngabe sukuma esihlalweni esi-glorious where the angels were bowing before him, and then wa stretch out izandla. So ke when esukuma, I heard the noise of thunders eduze naye. Oh Jesus. And eduze naye, because kwi throne la, and then phambi kwakhe and eceleni kwakhe there are multitudes of angels, but now there is this ball full of fire. Kunaleli bhola nje eliwumlilo phambi kwakhe and kungazuthi liya glitter, i full of glory nalo. Then lo mlilo kuba ngathi unamaphiko amaningi, and this ball is moving around while the angels are bowing and worshiping Jesus as Lord and Savior. So ke kanjalo naleli bhola, this ball full of fire and wings, I think it had six wings. Yes, so leli bhola ke nalo belibhizi limuva before isihlalo sikaJesu. It was Amen. moving. So and I heard people lapha enzansi worshiping in tongues. So ke I saw ukuthi okay, kunama angels, multitude of angels, and there kunabantu futhi abambethe ezimhlophe. They were worshiping powerfully, worshiping, worshiping ngezilimi ezingajwayelekile. Amen. So ke bese lo mlilo, leli bhola leli, kwangazi ukuthi liyasuka lapha, as ngishilo ukuthi it had six wings. So now liyakwazi ukuthi liphakame, and then ke Liphakama ngalama wings. Yes, liphakama nangalama wings leli. So nalo ngale nkathi limuva, there was a time whereby lizimboza with ama wings for ukuthi inkazimulo kaJesu is too powerful. Oh Jesus. So uyalibona ukuthi nalo leli bhola liyi-being, yabona ukuthi liyaphila. So uma ngabe ke liphakama lase langena esifubeni sikaJesu, uma ngabe ke ngena esifubeni sikaJesu, then uJesu wavula izandla zakhe. Mayivula izandla zakhe, there was this power, kunalamandla lawa move i-atmosphere ukuthi i-full of amandla kaNkulunkulu. So then I saw a woman elele ngesisu phansi, like even ikhanda lakhe, like in a surrendering position. So lo muntu wesifazane lo engasho lutho, but uyambona ukuthi she is in awe, like umbethwe lamandla lawa ebukhoneni bukaJesu are too great for yena. So elele kanjalo, and then izwi lathi kimi, "What you just saw, amandla ayingxenye kaJesu lawa now." Oh Jesus. Lelizwi is explaining leli bhola lomlilo Amen. engiqala ukulibona, ibhola elinama wings, angazi nokuthi liyini, but I could feel ukuthi it's something powerful. So ke uMoya oNgcwele usethi kimi leli bhola leli lomlilo ingxenye yamandla kaJesu. So alisho ukuthi amandla, lithi ingxenye yamandla kaJesu. Amen. So ke amandla endodana lawaya, these powers are active and alive, and they also worship Jesus. So athi uMoya oNgcwele, powers in heaven worship and submit to Jesus. Oh, hallelujah. So ngavele ngezwe ukuthi uNkulunkulu kahle kahle u too great. Ukusho ukuthi ke lana ke prophet, uNkulunkulu ukuvezela the other side ukuthi thina sazi ukuthi ke amandla yinto nje esizwe ngaphakathi kwethu, okusho ukuthi ezulwini amandla ayisidala. Yes, ayaphila amandla, amandla ayisidala, amandla ayaphila. Because uma they submit to Jesus, even powers of hell fear Jesus. Okusho ukuthi even the powers in hell ayama beings are operator ayaphilayo. Oh, So even Jesus. namandla esigogweni ayamsaba uJesu. Amen. Mashallah, mfundisi. Amen. Demonic powers. So as Paul says, nothing can separate us from love of Christ. Even powers of hell can never separate us. So Amen. more saying we sell back to the let's scripture lapho khona uPawulo kwabasebeRoma ukuthi there's nothing that can separate us. Amen. Even the powers of hell. So the powers of hell ayaphila. Amandla sezulwini futhi nawo ayaphila. Amen. So Oh, powers Jesus. of hell What a powerful knows revelation. the Son. Lamandla ilawa phuma kuye angena kowesifazane owayenesifo somopho. So ke kulo wesifazane enesifo somopho for 12 years, so as ke la oh lo wesifazane, njengoba ngimbona elele lapha, uye lo wesifazane Okwi-surrendering position. Yes, namhlanje usaworship uJesu. Oh, Jesus. Namhlanje Hallelujah. usakuleyo position whereby Hallelujah. even Hallelujah. amandla ayamworshipha. Lo wesifazane naye ke uyamworshipha. So lamandla ayingxenye kaJesu enkulu a-activatewa i-faith. Oh, mighty God. Enamandla. So ke a-activatewa i-faith, awakhona ukuresponda la kungena faith khona. Oh, Jesus. So a lot of Christians do not have faith, so awana ingakho kuhamba bengabi ne-testimony alamandla Kanti lawa. amandla khona. Yes, so yiwo ke lawa uma ongcwele mayengichazela ezwakala uJesu ethi kunalamandla engwezwa iphuma ngalenkathi lo wesifazane emthinta umphetho wengubo. Yebo, hey. Yes. Jesus. Oh my God. Kusho ukuthi ke lo wesifazane lesikhathi ethinta umphetho wengubo, kunalezi idalwa ezaziminister noma ezazihamba noJesu ezingamandla akhe ezaphuma to rescue this woman. Oh, mighty God. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu. Engathi bangcwele singakhuleka ukuthi ke ukholo lwethu luphakame, sikwazi ukuhlangabezana nalawa amandla, ngoba ezulwini there are spirit noma there are yes, angels that are there uNkulunkulu awabekela ukuthi aserve, including these being uNkulunkulu akhuluma ngawo namhlanje, eyama power that are operating, that are serving uJesu, kodwa are ready ukuthi ke nathi asithinte, kodwa through faith. Engathi besingakhuleka ukuthi uNkulunkulu asimbathise ukukholwa ukuze kuzobonakala izulu lifinyelela kuthina, lisithinta ngendlela ehlukile. Bangcwele, kusikhona ukuthi ke izinto ezi supernatural zenzeka kulaba bantu kuphela abasezweni abakhonza ubumnyama, kuthiwe bakwazi ukuthi banise imvula noma bashayane ngezulu. Bangcwele, umbuso kaNkuluNkulu unamandla angaphezulu kwakho konke. Uma ngabe singaba nokukholwa okupowerful, kunezinto ezobonakala kuthina ziqala ukwenzeka. Amen. Uma ngabe uJesu evusa uLazarus kwabafileyo, that was a sign ukuba masikholwa kunezinto ezinkulu ezingenzeka. Usho kanjalo uJesu, uthi manikholiwe yimi and nayi nemisebenzi emingiyenzile, niyawukwenza okungaphambi okungaphezulu, okusho ukuthi there are beings eheaven, kunezidalwa eziseva uJesu kodwa ezingadedelwa ukuba zize kuthina zizokwenza umsebenzi kaNkuluNkulu, kodwa uma sikholwa. Haleluya. Engathi besingakholwa, bangcwele, silibamba ukholo, silukhulekele. Ithi izwi kaNkuluNkulu, we do not walk by sight but by faith. Bangcwele, ngenxa yani yokuba sesibona benyama, asesibona besight. We are operating in the spirit. Bangcwele, ila sivuselwe khona, kubonakala uJesu ekhuluma izwi, uLazarus evuka. Why uJesu ekhuluma izwi? Kungenxa yokuthi aka operate in the physical, aka akahambi ngesight, kodwa uyazazi ukuthi into ezinkulu zilapha ekungabonweni. Hey, Jesus. Bantu besingakholwa abangcwele. Kunezinto ezisibambile kungafanele ngaba sekho kuzona. Engasizona ezinganayo iportion empilweni zethu. Kodwa kwethu is to believe and begin to open doors for amandla kaNkulunkulu ukuthi operate. Oh mighty God, oh hallelujah. Siyabonga the powerful word, prophet. Amen.